lo mkhulu yona ishilo uthi 07273781514 kunjalo nje. Okay mkhulu, hayi siyabonga ukuthi sibe nawo. Yebo. Ngifuna mkhulu ke sikhulume sisuka le kude seza lemhlaba yalingana ngoba abantu bathwele kanzima la ngaphandle baneyinkinga and bayafisa ukuthola usizo. Ngifuna sikhulume ngenhlanhla, ngokuvalwa kwenhlanhla ukuthi uma wozalwe nenhlanhla kuthi uzalwe nenhlanhla uzalwe wembethe. Ukuhamba kuthi inhlanhla yakho ayisekho usunamabhadi, sikulungisa kanjani? Ikhona into ukuthi umuntu uzalwe enenhlanhla. Kahle wonke umuntu ophilayo emhlabeni uzala enenhlanhla yakhe. Bese ziyehlukana ke phela ukuthi wena uphuma ubhekephi nami ngiphuma ngibhekephi, kodwa wonke umuntu unenhlanhla yakhe ngoba thina amaZulu sinenkolelo ukuthi umuntu uzalwe efumbethe. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi wonke umuntu unayo inhlahla. Kuyamosheka ke mase silokho esikhula uthola ukuthi ke manje izinto kuwe sezisala emuva, thina silokho siyaqhubeka, kodwa nje inhlahla wonke umuntu unayo. Ngizalwa nginayo inhlahla. Uzalwa unayo inhlahla ingeyakho futhi uhlupheka unayo. Yini kumele ngiyenze ukuzekela inhlanhla engizalwe ngifumbalise yona iqaqe izinto zami ngingabi ilento engiyona? Ezinye izinto evale ukuthi abantu inhlahla zabo zingasebenzi indaba yomsamo. Umsamo nawo uyaba ingcenye yokuphazamisa inhlahla yakho. Bese kuthi okunye kube umona nje wemndeni ukuthi ingane kabani ngeke izibe utho. Ngoba mayiba nowutho izosidlula thina. Kuningi kakhulu. Okunye kuyaba umona nje kwabantu ophila nabo uthola abangani bakho abakufisela into enhle bafuna wena uhlezi ungaphansi kwabo. Yebo. Okay. Ngizixaka kanjani ke lezo zibopho omkhulu noma mhlambe ngithola kanjani ukuthi sekubhedile ngiyeza ngihlole ngibe sengiyatshelwa? Into ebaluleke kakhulu ukuthi uhambe uyocheck impilo yakho noma uyohlola. Uze ukuthi empilweni yakho ime kanjani, iziphi izinto engayilungisa. Futhi uma unqena ukuhlola kufuna uqonde straight epointini lokuthi mina ngifuna ukuhlola, mina ngifuna ukuphumelela, bese wenza lento obona ukuthi iyona ezokuphumelelisa. Ngoba inhlahla isuke ikhona kuwe, kuphela nguwe osuke uvumela izitha noma lezi zinto ezikubambayo zithola indawo kuwe. Ibuyiswa kanjani inhlahla mkhulu? Ngiyibuyisa kanjani inhlahla yami njengamanje? Inhlahla ilula kakhulu, kuya ngokuthi imosheke kangakanani. Ngoba kunye uthola ukuthi kunomfowethu wayithwebula inhlahla yami. Akulula ukubuyisa leyo nhlahla. Kuba nzima mase ikwazi ukusebenzela omunye umuntu. Futhi nje mina sengisele nje ngisithombe mina. Bese kuba khona inhlahla othola ukuthi lo muntu nje ufuna ukugezwa amanzi amnyama nje, ufuna ukugezwa. Ugeza ngenkukhu, uma ugeza ngenkukhu, ugeza ngentelezi, uma ugeza ngentelezi, kuya ngokuhlukahlukana ukuthi ngenkathi sicheka sichitha amathambo. Lo ubizelweni yini okumele yenzeke kuye. Yebo. Bese ke nithatha ke lapho ke. Bese sithatha lapho ke senze lokho. Bese kuba khona labantu abazala bembethe. Umuntu ozalwe wembethe ukumkhumula lengubo yakhe. Noma ke kubucayi lokho ngoba okuningi lapho isuke kungadingi thina bodokotela, kodwa ukususa ingubo kumuntu, kodwa isuke kudinga umndeni wakhe ukuthi umhlambulule. Mina kwami ngumnika lo muthi. Ozofika ushayele la point. Okay. Bese phila kamnandi. Okay. Yeah. Uma ke sengithi ke mina mkhulu lento esho ngeza kodwa sengageza sengikhathela ukugeza kunini kangeza mhlambe athi umuntu ngisengigeza emfuleni ngigeza emanzini ngigeza elwandle ngigeza yini ama-pink water lawa kuthiwa kugezwa ngawo akuhlangani ukusuke. How do you get to that point ukuthi mhlambe sengigeze ka 100? Okay. Yazi ukuthi into enza ngiyageza ngisho ka 200 uma ungakaqondani nento edinga igazi lakho. Ngoba into ehluphayo ukuthi thina sonke thina bodokotela sesazi konke. Yabona masiwazi konke isuke sekunenkinga. Ngoba akekho umuntu ozomxosha ukuthi hayi lokho angikwazi phuma. Uyayibona? Manje ke leyo nto yiyo legcina ukuthi aze kubalela umuntu sengiphuma ka 2+2 kodwa kwenzeka ngalutho. Angithi lokho suke kutheleni mina ngivuma into engekho noma ngifuna ukuzama ngayo. Lento nje ufuna ukuthi uncenge idlozi la ukuthi mina ngifuna ukusizakala kodwa ngifuna ungikhomba umuntu ozongiqola noma ozongidla imali. Ngifuna umuntu ozokunenqa. Lokho kushweleze wena usewedwa.